owengumvikeli weKaizer Chiefs uElmerson Dove uphonsele inselelo iqembu lakhe lakudala ukuba likhuphule izinga kule sizini ezayo ka-2026-2027 kulandela inqubekela phambili ebonakalayo abayenze emkhankasweni odlule. Leli qembu elidume kakhulu laseSoweto liqede endaweni yesithathu kwiBetway Premiership ngesizini edlule okwaba ushintsho olukhulu eqembini ebelihluleka ukungena kwi-top 8 kumasizini amabili edlule. Lokhu kuphumelela kube ngokokuqala ngqa ukuthi iKaizer Chiefs ithole indawo kwi-top 3 selokhu yagcina ukuqeda endaweni yesibili ngesizini ka-2019-2020 ngaphansi kobuholi bomqeqeshi omusha waseFrance uFernando da Cruz ovala isikhala sabaqeqeshi ababebambisene uCedric Kaze noKhalil Ben Youssef. iChiefs ilungiselela ukubuyela emzukwaneni wamaqoqo weCAF Confederations Cup. uDa Cruz unikwe umsebenzi wokuhola amakhosi ukuba adle isicoco seligo kokuqala ngqa selokhu kwaba ngesizini ka-2014-2015 okungumkhankaso odinga ukuba bagudluze ompetha abamanje iOrlando Pirates esanda kuqeda ukubusa kweminyaka engu-8 kweMamelodi Sundowns kule league. Ebuka isikhathi sakhe kuleli qembu, uDave uvumile ukuthi yena nalabo ayedlala nabo phambilini babezizwa belidumazi iqembu ikakhulukazi ngaleyo sizini lapho beyehluleka khona ukungena ku-top 8 nokuveze ithemba lokuthi isisekelo esiqinile sempumelelo sabekwa ngesizini edlule. Njengoba ehlale amasizini amathathu eNacharene uyayibona ingcindezi enkulu eza nokuhluleka ukufinyelela ezingeni eliphezulu elilindeleke eqembini leKaizer Chiefs. Nakuba engasekho kuleli qembu, uDave usaqhubeka nokuba ngumsekeli walo futhi unethemba lokuthi leli qembu lamanje lizokwakhela emandleni nasekugcineni kahle kwesizini edlule ukuze ekugcineni libuyise izicoco kuleli qembu. Ekulungiseleleni lomkhankaso omusha, iChiefs isiqalile ukushova amakhadi nokuphanyeka kabusha iqembu layo. Iqembu selisayinise umvikeli uThabo Moloyisane limsusa kwiStellenbosch FC nonozinto abafana uRinaldo Lina osuka kuSekhukhune United. Khona manjalo, uDa Cruz uvumile ukuhamba kwaHappy Mashiane, uTashreeq Morris noGeorge Matlow kanti uEden McCarthy yena usajoyina iqembu langaphandle. Ngaphezu kwalokho, abadlali abafana noThabo Cele, unozinto uFiandre Ntwari, uGlody Lilebo noAshley Dupreez babhekene nekusasa elingaqondakali eNacharene ngemuva kokushiwa ngaphandle kweqembu eliye ecampini yokulungiselela isizini entsha eSpain. Nangaphezu kwalolu shintsho kanye nokukhungatheka kwabalandeli abafuna impumelelo ngenkani, uDave usanethemba lokuthi maduze nje uzobe gubha ukunqoba kweqembu lakhe lakudala liphakamisa izicoco ezinkulu.